Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela Babu Dokotela babuyisizwe bawujabulela umfana muhlo ngathi khehlela umuzulu abancesi 2024 January sinomakhosi onenkani indlela esimanga ngithe ngikhuphula imali yokushutha ngoba ngizama ukubaxosha ukuthi ngishutha abanye nosaqhubeka useze noma imali sengikhuphukile. Umakhosi Nosihle Cele usenyangweni kwaMbandi Stoppi wehla khona kusemthwalume uthi uyatholakala enabeni 078 5077828 igama lakhe bake bambiza ngoNosihle babemazi kakhulu. Unegodlo esiwu2 ke kunesigodlo ke esinye sisemzimkhulu la kunedam khona la kwenziwa khona izinto nesigodlo ke esisethwalume. Makhosi akubingelela. Ngiyabingelela Babu Dokotela, ngibingelele nabalaleli bami. Abantu bafuna ukuyedamini. Likhona idamu Babu Dokotela. Ziyenzeka izinto laphana. Yaziyenzeka Babu Dokotela, ziyenzeka yabona nje ubangila ngiyaphuthuma. Ya kunabantu afane baye khona. Kunesiziba esingasediphini lesi sikhulu kakhulu la khona baba mkhulu. Kwenzekani lapha Makhosi? Hayi Babu Dokotela ke lapha kuyinanomba. Awusinoma ubani? Angiyisinanomba Babu Dokotela, ngisumuntu othi Makhosi. Ngifuna izinto zenzeke njengoba fanele kusheshe. Abantu bafuna ukuyedamini bayabhokha noma umfice semile edamini afona athele edamini. Imalini afuna ilungisa uma efuna ukusetshenziswa edamini. Babu Dokotela uyafona asho ukuthi Makhosi ucele. Ngifuna umsebenzi osedamini. Ngicela umsebenzi osedamini. Okay. Ukhona yini kusasa? Hayi umfice semile edamini afona ethi ngile edamini kusasa noma uMakhosi akekho yini ebese ngiyamtshela uMakhosi ubusy yini ngizobe sengiyamtshela ukuthi hayi ngikhona noma ngikho yini imali nje Babu Dokotela u6000 nje ngiwe edamini siyedamini uma ufuna ukuya kuBaba mkhulu lapha nathi ufuna usehlupheka kakhulu yena ufuna ukwenza eDiphini emzimkhulu Babu Dokotela moya lapha yana ke ngicele kuvele ngingayisho iprice okay ngoba asikho emarket la sidayisa khona imithi asikho emarket wena fonela uMakhosi ucele ubuze ngalapha ya kunomsebenzi owenziwa ehlathini lapha kaDladla la esakubona khona wenzani lapha ehlathini umuntu ofuna ukusetshenzwa khona la othweza khona into eziningi ya lapha yana Babu Dokotela uyakethi ushona phansi emahlabathini ushone phansi emzimkhulu udlulele lo fulana omncane lo ya ilentuze udlule edamini ebese udlula lapha akanyuswa ikanyuswa le yandawo yes ikanyuswa lapha ziyenzeka lehlathi ya kuyenzeka kule lahlathi nakhona ngicela ungayisho imali kodwa iyenzeka le yandawo kodwa kuyenzeka Babu Dokotela abanye bazobuza ukuthi Makhosi ucele isithwalo yini uMakhosi ucele nje into ekuthiwa isithwala sihlangana emsebenzini wedamu yes abantu balithatha baye kakhulu edamini yes uthini umphakathi awulu ngokuthi usebenzisa lela damu ukuthi ngoba phela kuyazi ukuthi sekunabantu abagxumana amatende laba bahlalela ukuthi umusu uze edamini bakufice kwenzeka kanjani ngeke babe nankinga nedamu Babu Dokotela ngoba kwabona basizakala lapha ngeke kube nenkinga nento ekusizayo cha uthi kwacula inkomo umuntu yakhishwa wena Babu Dokotela ngeke ube nenkinga ekusizayo kwabona laba yana inkinga zabo ziphela lapha bona endaweni bese wenike ngibakubika yes into engithanda Babu Dokotela abona mawuqhamuka kampande stopini ubuza ngoMakhosi ucele hayi vele kusho kuthiwa uya kulo Makhosi wezimanga uMakhosi wedamu hayi uMakhosi wedamu hayi ngiyaziwa Babu Dokotela abantu emahlabathini kuthiwa bahlala lapha ngase bar belungisela ukuthi uzobathatha kushona la isikhathi sini abantu obasebenza ngaso mekiwe edamini siqala ku12 Babu Dokotela emini siqala ku12 emini ziya late yes asikwazi ukuya ekseni yasidinga ukuthi ilanga malithi nje lithi ukushona siyakhona ukusho ukuthi 2024 umsebenzi wedamu khona ukhona Babu Dokotela uma ufuna umuntu khona ukhona Babu Dokotela kubaningi futhi abake listini uma ufuna ukuya emzimkhulu ezibeni kukhona beze woza sizokuvalela sikuzokuvulela inhlupheko uthini kubantu
abeze Babu Dokotela abantu bayeke lento okuxakeka uhlezi athi umuntu Makhosi ngiyambila ngisizakali ave kuthiwa ngixakekile yes izangoma nje kakhulukazi azingaxakeki isangoma sikwazi ukubhula isangoma asilaphe ukuze sikwazi ukuthi sisupport ekhaya February kunabantu abadinga uzogezwa yes uthini labo bantu February njoba kudingeka abantu abazogeza mabafona baqale bafone njengoba ngisuka la baqale bafone Babu Dokotela yes ngoba nginesibalo sabo uthi wethani bafike ekseni vele ufike efike sephethe ikukhathi to yogeza uthi akekho umkhosi ethe unoshoot azizokwenza Babu Dokotela bafone basho ukuthi Makhosi ucele ngicela ungibhukhele afone wephi number 07850778828 akanalo ukuthi lapho busy usahlola esigodlweni awunalo ithwase likubambela ifoni noma inamba kamakhelwane ongasinika ikhona Babu Dokotela kamakhelwane aba ikhona eyababucele okay babucele naye uyinyanga ngokwakhe nawo babucele yes ithi number yakho 0837230468 uzongithola lapho uzokwazi ukuthi umthole bazongithola lapho Makhosi hlanganisa amathongo asekhabo mama nasekhabo baba uthini ngithi ke kulabo khona labantu Babu Dokotela othola ukuthi umuntu ithongo la kababa wakhe lile kude nelaka mawakhe lidinga amathongo kuze insebenzo sithi masimqala simsebenza siqale simhlanisela amathongo ukuze athi mangabe esemlekelela into yakhe ivela ihlangana kuyenze ukuthi umuntu uyamgeza athi Makhosi uyazi ungisizile kodwa ngisizakalanga khona ithongo eningazange lize ligezeke eningekho empilweni yakhe dinga ukuthi lamathongo wahlanganisa ahlangane ndawonye lungisa isithando sakho singakakushiya why uthi ngasingakakushiya kubalekile ke lo Babu Dokotela bahlupha uma umuntu eseshiwe umuntu wakhe seloke phone Makhosi ucela uhambile akasalibamba ifoni akasangifuni noma ngibona mhlawumbe nengane encane Babu Dokotela yes mina ngizothi namhlanje wena lungisa isimo singakufingwa kuyenzeka ukuthi uyalungisa isimo kungalungiseki izinhlanga zenhlanhla yemali negambling ya khona la ngithi Babu Dokotela ekwivideo engithi phone amasu lapha ya ekhasini akaqhubeka phone bayasizakala abantu Dokotela kodwa manje kufanele inhlanga ke manje ke ngithi ke abazoshaya inhlanga ke manje abazoshaya inhlanga Babu Dokotela bazowina asibuyele emafutheni egambling uyawathatha uma usekhasini yasebhezana uyafona uthi Makhosi ucele sengikuyona ebese ngizowe sengiyakutshela mina uthi enza njani woza nobisi lwembuzi noma olwengulube ngikwakhele lento kodwa ayisona isithwalo uqinisile ukuthi kodwa ayisona isithwalo akusona isithwalo sithwalisi sebenza ngedlozi nje nengento enhlanhla kuphela phatha nje ubisi lembuzi phathe lengulube okugodwa kwabo lokho uzokuthola yes ngeke ngimemezele ukuthi lokho sokwenzani kanjani cha wena nje uma sowutholile lokho uzofonela Makhosi usengiyakutshela mina ukuthi sokwenza u1 no2 no3 fika nakho kubalekile njoba kuFebruary njoba kuqala nje uJanuary Babu Dokotela usuqalile uFebruary othi ngithi Makhosi ngifuna ukuthi athe December impilo yami ingcono ngicela aze abalwe kulabo abeza ngoFebruary aphathe lobisi engidingayo madoda anezitha uzani kubaba ucele ayonikeze empophomweni why ufuna beze kubaba ucele bengenzi kwena laba othi madoda anezitha into edala ngisho njalo Babu Dokotela ngithi abeze kubaba ucele abeze kumuntu oyindoda ngoba mina ngumuntu wesifazane okay yes njengoba sizangoma khona into izangoma ezingayazi ke Babu Dokotela njengoba nje mina ngumuntu wesifazane mawugeza umuntu wesilisa khona imithi othi momgeza ngayo engadingi ukuthi ithinto umuntu wesifazane njengoba sibantu besifazane sibuye siye ezintweni zethu yes njengesikhathi nje Babu Dokotela mo esikhathini umuntu wesifazane akudingeki lo muntu ukuthi uphathe ngezandla uzogeza umuntu yingako sithi akuba abantu besilisa cela inamba kamakhuko kababa ucele kena kuyena ozothintwa ke mayelana lonto inamba Babu ucele ithi 0837230468 07850777828 eyabale eyamba Babu Dokotela nakhona bazongithola lapho
Babu Dokotela Babu Sizwe Babu Jabulile umfana omhleja ekhahlela ngomzulu namhlanje benginomakhosi ucele kodwa akangishilo ukuthi ngiyabavala but uma ephethe imali enkulu phela ngeke ngiyeke imali into engifuna imali bena Makhosi siyabonga Babu Dokotela Usuhlupheka isikhathi eside izinto zakho ayihlangane usubuye ukuyothwala isigubha sisebenzi uBabu Dokotela uzokuvulela inhlanhla zakho ube nemali 063 689 8922 noma 082 459 1816 uBabu Dokotela uyindlondlo kwezokulapha